Sanibonani, iyanibingelela eyamanyanda entokazi. Kanti-ke nalo daba enginiphathele lona ngaso lesikhathi. I-Johannesburg Mayor iyaxolisa kakhulu ngokubeka umbono wokuthi abantu bangaphandle nabo bengakwazi ukuthi baqashwe babe amaphoyisa akuleli, ama-Metro Corps. Kanti-ke uphendulile nobaba uMgcini Nzwaku ukuthi ena-ke there is no need for the JMPD to hire foreign nationals. Uyasho-ke laphayana ukuthi asikho nancane isidingo sokuthi kungaqashwa abantu bokufika ngoba amaphoyisa akuleli maningi futhi akwanele ukuthi angasebenza akulungele. Inkinga akuwona amaphoyisa kodwa inkinga imali. So abantu-ke laphayana bayakhuluma ku-social media, bayabeka imibono yabo and ibacasulile kakhulu le ndaba yokuthi ena-ke yindaba kuze kuvezwe nje lowo mbono wokuthi ena-ke abantu bokufika nabo bangakwazi ukuthi baqashwe as amaphoyisa akuleli. So kube sekuvela-ke nelunga le-MK Party elibe seliveza nalo umbono walo ngokuthi ena-ke mayelana nodaba oluthinta laphayana izidakamizwa, izibhamu ezingeke emthethweni, ukuthi uma ngase kuthiwa ena-ke la maphoyisa angaphandle athola ithuba lokuthi akwazi ukuqashwa la eSouth Africa, shuthi ubugebengu buzoba bukhulu ney'dakamizwa zizongena manje ngokukhululeka nangokukathi manje sekusemthethweni ney'bhamu ukuthi nange sekunamaphoyisa angalini ngoba vele iy'nsolo akhona vele iy'dakamizwa ey'shushumbiswayo ngey'moto zamaphoyisa. Kusho ilunga le-MK. So mina ngiyafisa ukwazi wakho ukucabanga lapha ku-comment section ukuthi wena uthini ngalolu daba, asihlangane khona. Hey wena, nonsense. Yinto ekhulumayo. Nithi kwenza nisowama hey Jerusalem moyo ocobile muzo okhanyayo. Hey imkhuba ye desperation. Ni desperate ngalendlela le. Desperate time call for desperate measures. Nincolile, nibolile, niphuhlukile. Senifuna ukwenza kahle ukungcola kwenu, nikhanjiselele abantu bangaphandle. Already abantu bangaphandle kuhlezi kusho kuthiwa ama drugs bahambisa ngemoto zamaphoyisa. Manje senifuna ukuthi baveleke kube yibona amaphoyisa uqobo. Mhlolo. Nithina nifika nathi government doesn't create jobs. Manje uzo create ama jobs for abantu bangaphandle South Africa abantu bebangaka bengasebenzi. Mhlola mina le nikhulumayo, mkhuba mina le nikhulumayo. Nithi eGauteng, niyazi ukuthi ukungcola kwenihlezi niqalisa eGauteng. Akobe leyo Gauteng ayikho eSouth Africa. Engazosijwayela nina kabi, nina nijwayelana kabi ke phela manje seniphumile nje esandleni. Niphumile straight esporweni. Senifuna uqasha obani? Angizwa umoya. Ngifuna ukubaqasha ukuthi babe yini? Sekuzobeka amaqhanqa eSouth Africa. Uyazi ukuthini? Niyajwayela GNU. Nitheni nani ansiyona ini i-entity eqashayo. All of a sudden senikwazi ukuqasha nini? Senikwazi ukuqasha nifuna uqasha abantu bangaphandle. Okulandela la nizothanda ngaphandle abavote ngoba nakho sinihlulile. Sinihlulile yamukelani guys, sinihlulile. Sinihlulile siyanaza nanixoxa nadidiyela nafakele iDA amavote engakazi wabona futhi engasoze yawabona. Nadidiyela nenza le nonsense ye-coalition between iDA ne-ANC nathi yini i-GNU, Government of National Unity. Wabuya umfazi loya womlungu loya. Washo wathi akusiyona ilokhungane le. Akusiyona i-coalition le. I mean akusiyona i-GNU. If it was i-GNU bekumele i-EFF ne-MK bengxenye yaleyo nto leyo lowo mdibi munye niwenza lapho. Washo wathi it's just a coalition benifuna igama nizogqokisa ngayo and all of a sudden senifuna uqasha abantu bangaphandle nibenze ini? Yey nina. Wemaphoyisa ngempela se-South Africa nambe nongicheckela lo baba kade ethi ufuna ukuqasha abantu bangaphandle ukuthi ungwase South Africa niyena. Yini ngimsola ngathi ufuna ukuletha obhuti bakhe nje la. Mhlola mina le niyenzayo nini? Mkhuba mina lesigilela yona. Hey, nibona ngoba sithula nifunani ngempela kuthina nifuna inhliziyo zethu. Hayi nincolile man. Nibolile phuhlu. Ngishoda nje ngomuntu ozontshena, nibolile. ANC ingqondo yenu ibolile, nizama ukubambelela emandleni ngayo yonke indlela. So njengamanje nizama ukuthola upoto ukuthi makuqashwe abantu bangaphandle bazoba wakwambona wena umntwana eNigeria kuthula iphoyisa.
wakwahlangana nepedi eTswana kuthiwa eNigeria kuthiwa liliphoyisa, eGhana kuthiwa liliphoyisa. Ingobani la South Africa kumele ukuthi sibacabangele, basicabangelani bona emakubo? Nisuselaphi lento yokuthi nizombhengceza nibhengcezele abantu bangaphandle ngegazi lethu, ngempilo zethu, ngempilo zengane zethu. Ingane egcwele phansi kwamabridge lapha ziyamaphara ngenxa yalezi dakamizwa lezi efika nalabantu. Ngiyazi ukuthi akusona wonke umuntu wangaphandle orong, kodwa ke mina ngazi ukuthi umuntu wangaphandle ongena ezweni nezwe usuke letha ama-essential needs, into abantu bakulelo lizwe bangakwazi ukuthi bayenze. Hayi ukuthi kuvele kungene nombani nje kube kwemachanca. Le mkhuba lena uqalile ngazi ukuthi nizowuvalwe ubani. Ningcolile njengayo ubaba wenu lo. Sengiqala ukukholwa ukuthi anisibone base South Africa kwayinina. Nonsense.